useboshiwe ukufika kuleli odlungule ingane eneminyaka engu-6 qeda wayibulala. Mbukela-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Okufika odabukezweni laseMozambique uPeter Sara Simiayo uboshwe ngamaphoyisa ngamacala okudlwengula nokubulala amahla samano neminyaka engu-6 emjondolo ose-Orlando empumalanga yeSoweto. Wembukela isidumbu sengane sithole ngaphakathi eqoganeni lakhe lo ngaphansi kombhede sinentambo kagesi entanyeni okukhombisa khona ukuthi ubeyiklinya ngayo ingane yaze yashona. Kube ukuthi lesi sigilamkhuba asinawo ngisho amaphepha okuba kuleli laseNingizimu Afrika. Amaphoyisa abesethatha uphenyo mayelana nalolu daba. Mbukeli bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.